Leboha monwana wa bontate ba mosotho ka letsatsi le leholo hakana, letsatsi la bontate. Amen. Amen. Nami lisihlalelele ngaphandle ngithi Yena o na ituletse ka ntla o tlo mamela. Kodwa le nethi yasezulwini. Fela nethi ene ya lehodimo ya mo tshwara. Amen. Abo baba ngivile manje ngaphandle abathe otata 10 minutes. Bontate o utlwile ho itswe 10 minutes a ntsa Banceda dutse mna ka ke ngoba ixesha lincane. Ba thusa yena hoba nako e nyane o tla phakisa batho. Amen. Oh. Ngicela ke ningithandazise Kopa le mo rapedise le mo kopise le. Abo baba mabesathetha izindaba zabo. Bontate ba bua taba tsa bona. Kube sekufika incwadi. Kube sewufika lengolo. Ethi ngiyakuni ngiyakuninika esizweni senu. E re ke tla le neletsa setjhabeng sa lona. Ngiyakunikhethela Ke umprofita. tla le kgethela moprofeta. Ofana nami. Ya tshwanang le lona. Othetha njengami. Ya buang jwalo ka lona. Engizothi mina uNkulunkulu. Eo ke tla re nna Modimo. Ngininike amazwi ami. Ke le neye mantswe a ka. Yena wadlulisele kuwe. Yena a le neye wona. Uthi lowo oyothi ammamele lo mprofita. A re eo ya tla mamela moprofita eo. Uyophila. O tla phela. Kodwa othe ongammamela umprofita. Fela ya leselang Igazi lakhe mamela. nomphefumulo wakhe. Madi a hae le moya wa hae. Uyobuzwa kuye. O tla botswa ho yena. Namhlanje simile sithi simile eJerusalema. Kasheno re eme re eme Kungenxa Jerusalema. yomprofita. Ka lebaka la moprofita. Asisathethi ngeJerusalema le. Ka Jerusalema yeno e Ngenxa Jerusalema. yomprofita nathi Ka lebaka la moprofita re neuwe le rona Namhlanje kuthethwa ngendaba zikaJesu. Kasheno re utlwa taba tsa Jesu. Ukuthula ebandleni. Ukuthula esenzekweni. Indaba. Taba taba. Nangu uJesu uyahamba. Yena Jesu wa tsamaya. Ithi mabembetha. Re ba mo otla. Embetha. Ba mo otla. Uthi umthetho waseNamibia A re mayimile. ntate wa Uthi wena kule ncwadi. A re le wena lengolo. Ngabe ungenaphi O wena kene kule o eme kae lengolong? Amen. Oh. Ngazibona ndingena kule ndawo. Bona kena Labo nqabong. bemhlukumeza bemshaya. Hobane ne ba mo tlhwarisa ba mo otla. Amen. Oh sonke namhlanje. Oh, bohle Simile kasheno. sithi uJudas Ee, wayelimenemene. re re Judas ne Kanti amamenemene sithi Ba kuqala. mamenemene ke. Ongahambi ngendlela Ha o sa kaNkulunkulu. tsamaye ka tsela ya Modimo. Ungujuda wena kuqala. Wena o Judas. Ukuthula ebandleni. Oh. Ukuthula esenzeni. Oh. Ungathi masihlabelela Ekare re bina ka sena. Singathi samshaya. Re ra mo. Singathi bamshaya. Re ska ra re ba mo. Sithi samshaya. Re re rona re Ngoba mo. sibahle sinjena. Hobane re batle re Kodwa tjena. uma sesiphuma Fela ha re ngaphandle. tswela ka- Asizithethe izindaba. Ha re bue ditaba tsa mo. Ukuthula ebandleni. Kgotso. Ukuthula esenzeni. Kgotso. Nama liphalalele lo gazi. Yena madi ao ha Nami ngiyacela ngiphenduke. Modimo o kopa ho sokoloha ntate. Amen. Oh. Ngiphenduke. A sokoloha. Bathi bobaba ukuzivuma kuqala. Bontate ba re o Uzivume ipolele izono. wena dibe tsa Yebo hao ndingumoni phambi kobuso Eh, bakho. ke mosenyi pele ha Ngiyacela ntate. maliphalala leli gazi Ha madi ao a tsholla Nami kasheno. ngiphenduke. Le nna ke Sifane nabantwana ke abangcwele. tshwane le bana ba hao. Ngoba leli gazi laphalela mna Hoba madi nawe. ana la tshollela Ukuthi nna le wena. sisindiswe. Hore re sindiswe. Amen. Oh. Amen. Kgotso. Sangenhlahla sathola Ba ba abaprofita lehlohonolo ra kopana le abasinika uJesu Kristu enjengoba Ba re enjalo. neya Jesu ka sebele. Amen. Oh. Mhlawumbe bawakundim. Hoza ine- Ngiyothi mina thandazani Ne ke mina. tla re rapela. Kodwa abaprofita abasinika inkosi uJesu. Baporofeta ba re neya Morena Ngicela ukuya Jesu. ngomthandazo.